Bafe ngakusho ukuthi izikhathi sezihambile manje. Izikhathi sezihambile akusafani naqala kwakushalaza. Buke ngani yami. Izikhathi ihambe nani? Ihambe nami. Izikhathi ukuthi ungatshela mina uthi angithanda. Zambe nami. Kuyikona kodwa ngikhuluma okusenhlizweni. Akuyona iphutha. Ngumama mkhokheli. Bazothina abakhokhele ngibakhokhelayo. Nentsha lengikhokhelayo ukuthi ngiziphathe kahle. Sekukhona umuntu ongithandayo le nkonzweni. Uhlezi ma kodwa ushumayela ngothando njalo kodwa le nkonzweni. Ngane yami sengiqonda ukuthi uthando labantu uthi sithandane emhlabeni. Hayi ukuthi ubone mina uthi ufanele ungithande. Hey mama wena mhlambe bungakazi uyilindele lento le ukuthi uyakuthanda. Ngiphatheke kabi kakhulu ngishocked ukuthi ingane ngangitshela ukuthi iyangithanda ngingayizali. Lezi ngane ngangizipha imali zesikoleni nginabkelisa uma waze eyishiya kumina. Ingane engikhulisile le. Umngane wengane yami behamba nezingane zami beyodlala ibhola. Manje sibona ukuthi ingangena phansi kweketi zami. Ingane yakhe inganga naye yini? Yebo ngane yami. Yebo ingane yami first born yami endala. Ukuthi manje singangitshela ukuthi iyangithanda. Ithi mina iyangithanda. Ngobani kangaka ngane yami ungibone ngizweni. Ungizwe ngithini? Unangaka iminyaka mama utshela ababukeli. Ngane yami mina ngina 43. Uya 43 years ngane. Bafuthe unangaka iminyaka? Ngina 25 yazi bengithi uma ukhule kakhulu 43 akuyona into engako le. Hayibo ngane. Ungakhona ukwendlisha u40. Hayibo ngane yami. Awu. Hayibo nikugalethi manje nikugalethi okuyibona kodwa nasesontweni masugidi BP kaze ngashawe ma kodwa into engenziwe le ngane nangu uthi uthanda indlela ogida ngayo yazi uyavelwa ngihlisa mama ngicela uyehlisa umoya yabo ezinye izinto azifuni uzise enhlizweni kakhulu yabona ngiunderstand kodwa lento mhlawumbe izokululaza lapha ngabantu yabona leyo ngane yami kaza ngiphoxa ingane unayo umyeni mama yebo nginayo ngane yami kodwa uyayiphuzela nje isidaka ubaba wakwami kodwa hayi ukuthi ngase ngashelwa izingane zibona ukuthi idlala ngami bafa ubona ukuthi mhlawumbe uthathe advantage ukuthi ngoba uyamazi umyeni wakho ukuthi uyayiphuzela ngiphawula nje ukuthi ubaba uyaphuza ngoba ngiye esontweni ngikhulekela ukuthi ngelinye ilanga ashintshe abe umuntu oright ngifuna futhi ukuthi usakuthinta nje kodwa ngale muthini kimi ukuthi usangithinta yini ungithintana yini lethintwayo uthinta mina uyithintwani mekuthini ilona lo la ke ngifuna ukulehlisa hayibo ngane uzokwehlisa ulaka kumina ingabe mama ungathi ngibingelele mbukelo weVuman Film lokhuluma uVuman waleke kwamhlabeni nganawo sona madoda lephansi manguzithoya kakhulu balundu wegcini kodwa kuyasikho lapha bhuti wami ngibingelele ngabe namhlanje ubani okushisayo ngobusha uthando ulandisa umbukelo esabuka ubani owakuphi usuyaphi bafu ngusizwe igama usizwe wakambanda ngisuka endaweni yasempangeni phansi lempangeni udaba engilizwele namhlanje udaba olihluke kakhulu la nginenkinga insizwa yami la kunomama umfundisi webandla nje la ngakithi ngiyamthanda lo mama ngiyamthanda manje bengifisa ungisize ngoba ukhulile yena uma kunami kodwa ke ngoba besho nje ukuthi hayi uthando alihambi ngaminyaka bengicela ungisize nje ngalelo daba mhlawumbe mfowethu uke wazama mhlawumbe ukuzama ukuthi uyomtshela mhlawumbe noma uvela kwenzakalani uvele ngishawe igwababa unesithunzi yena umama unesithunzi nje uzombona nje mayeqhamuka ngithi sengisiqungile isibindi ngaso leso sikhathi mase ngimbona ese shaya nesiphika sakhe ngibe novalo insizwa yami ngabe mhlawumbe unangaka uhlambisela umbukeli lo mama ngathi lo mama ukhulile yena noma ungawazi iminyaka yakho wena unangaka ukhulile mina ngina 25 kulo nyaka manje ukubone umbuko ukuthi yabo lo mama singamesha naye akubalekanga lokho kakhulu okubalekile ukuthi nje mina nginothando lakhe awucanga mhlawumbe inkano uyamhalela noma mhlawumbe awucabanga kanjalo bafu uyamthanda ufuna abe umuntu wakho
awunayo wena umuntu onayo kwenzakalani? Kukhona phela nami la engibambe khona siza kwethu kodwa ngifuna yena kahle kahle umama. Akukho serious into nje ebisi inenkinga vele ebinazo. Yiyo kahle kahle ngibona ukuthi singazwana nomuntu othanda ukuthi ukukhula kangcono. Babukeli beVumani Film niyayibonela kunjani eSouth Africa, niyayibonela kunjani eAfrica umhlaba wonke. Uyabona izimo nje ziyafika abaningi abayifihlayo. Uma uhluleka sinika inamba yakhe usibhalele nathi sobe sesimthinta lo muntu sinihlanganise. South Africa ngiyacabanga ukuthi singamoshi isikhathi njengoba umfowethu emthanda umuntu kumele simthathe simbeke la bafo siyenzile appointment. Remember usibhalele 3 weeks ago, yakhumbula? Yebo nganibhalela nje nganicela ukuthi ngithathe lo daba lo ngoba selingihlulile. My team sekuyisikhathi sokuthi mama sisakeze ngaphambili ahlanganyele nathi awu madoda kwela banana ziyenzeka umhlaba wonke ziyenzeka inkinga sikafiki la ungakhona ukuzibona ukuthi ziyenzeka. Bafo South Africa yonke la nikhona noma abe nikuphi sinithanda noma abe nikuphi la ukhona ubona khona le video zonke izinto zakho zenzeka. My brother ngiyacabanga ukuthi manje bamlethe manje yabona. Sekuyisikhathi uzokwazi ukuyikhulumela. Hayi ngizokhuluma nsizwa. My team ngiyacela ukuthi nimsondeze umama kube njalo kuvele kushise one time. Nkosi yami. Ngiyakubona ngafi ismile sakho sisho something. Sawona mama wami uyaphila? Yebo ngane yami ngiyaphila. Ninjani? Ngiyaphila mama wami. Igama lami nguVumani, imina becela ukuthi sihlangane nawe. Ungathuki inamba yakho nje sithole kubhudi uthi khona nje angazi ngakubeka kanjani khona nje into emshisayo yabona. So mama ngakuyichaza nje umbukele ekubuka lapha umuntu kanjani mhlambe ngabe mhlambe une tavern ngabe mhlambe kwenzakalani ngempilo yakho? Mina nguNomvuselelo Nguse ngihlala ngiphethe ibandla lesonto ngumama mfundisi. Esontweni ngumama nje ojwayele ukuthi ngishumayelele enkonzweni ngipressure intsha iyouth kanjena ngikhulume nje nayo ngekusasa la eqhakazini. Ingabe uyamazi ubhuti? Ingane yami le esontweni ivakashile kayizwile ayijwayele ukufika esontweni ivame nje ukuthi ithi qwaqwa ngalezo insuku ngijwayele nje ukuyibona amehlami nje ayijwayele kakhulu. Ubungakaze mhlawumbe ucabanga ukuthi uwina isoli mhlawumbe asanisekhonza ebandleni lakho? Bengeke ngicabange ngibona ukukhuthala kwayo ukuthi iyathanda ukuze enkonzweni ukuthi ngeke ngiyicele ngelinye ilanga ukuthi isivakashele njalo ngilokhuzani ngigqugquzele ngokholwa ukuthi umuntu omusha uthanda ukusonta uba umuntu onjani uphila yiphi impilo ngoba ngiyambona ngathi aphila impilo right ngathi nje uyilengane ehluphayo ethanda izinto. Bafo nangu umama usefile ungake nje ukhiphe konke ongaphakathi. Mucabanga mama awunayisho ukuthi ukubizeleni mhlawumbe wamphatha kabi efike enkonzweni yakho? Angicabangi ngoba ingane ngiyiphatha kahle ngikhumbula ukuthi khona mhlawumbe iphuthe engalenza kodwa phela umuntu uyawenza ama mistake ngenze kube mhlawumbe khona la engamshayisa khona. Ingane right engikume ngiyibone ivakashe esontweni. Bafo ungathini ukuyiphawulela wakho? Ngibingelele nje mama Nkosi angiyona ingane. Bafo engingakusho nje ngalo daba lo sengikhuluma sengibuyisela kuyena uma kahle kahle udaba olungilethe la alukho lobi akuyona into embi. Ngize nje njalo mangifikile lapha ebandleni lakhe ehlezi engihlula lamagama ukuthi ngizotshela wena lamagama. Ngoba nesithunzi kwemanje nje ngiyajuluka ngiyavevezela buka nezandla ngoba ngifuna ukusho lokho engifuna ukusho kuwe kodwa ngiyakuthanda. Ngane yami angizwa awungiphindele. Ngiyakuthanda ma and angizamahloni ngalokho. Kunjani emhlabeni? Liyapopha. Ngiyazi imali lento le yathusa ngoba sikhule phambi kwakho kodwa ngiyakuthanda. Hawu ngane yami ngikuzala ungitshena lokho
ngikuzala ngane yami firstborn yami ngikuzala ungitshela ukuthi angithanda Bafunga ukuthini kuyiphawulela wakho? Bafe ngakusho ukuthi izikhathi sezihambile manje. Izikhathi sezihambile akusafani naqala kwakushalaza. Buke ngane yami. Izikhathi ihambe nani? Ihambe nami. Izikhathi ukuthi ungatshela mina ukuthi angithanda. Zambe nami. Kuyikona kodwa ngikhuluma okusenhlizweni. Akuyona iphutha. Ngumama mkhokheli. Bazothina abakhokhele ngibakhokhelayo. Nentsha lengikhokhelayo ukuthi ngiziphathe kahle. Sekukhona umuntu ongithandayo le nkonzweni. Uhlezi ma kodwa ushumayela ngothando njalo kodwa le nkonzweni. Ngane yami sengiqonda ukuthi uthando labantu ukuthi sithandane emhlabeni. Hayi ukuthi ubone mina ukuthi ufanele ungithande. Hey mama wena mhlambe bungakazi uyilindele lento le ukuthi uyakuthanda. Ngiphatheke kabi kakhulu ngishocked ukuthi ingane ngangitshela ukuthi iyangithanda ngingayizali. Lezi ingane ngangizipha imali zesikoleni nginabkelisa uma waze eyishiya kumina. Ingane engikhulisile le. Umngane wengane yami behamba nezingane zami beyodlala ibhola. Manje sibona ukuthi ingangena phansi kweketi zami. Ingane yakhe inganga naye yini? Yebo ngane yami. Yebo ingane yami firstborn yami endala. Ukuthi manje singangitshela ukuthi iyangithanda. Ithi mina iyangithanda. Ngobani kangaka ngane yami ungibone ngizweni. Ungizwe ngithini? Unangaka iminyaka mama utshela ababukeli. Ngane yami mina ngina 43. Uya 43 years ngane. Bafuthe unangaka iminyaka? Ngina 25 yazi bengithi uma ukhule kakhulu 43 akuyona into engako le. Hayibo ngane. Ungakhona ukwendlisha u40. Hayibo ngane yami. Awu. Hayibo ngikugaleti manje ngikugaleti ukuyibona kodwa nasesontweni masugidi BP kaze ngashawe ma kodwa into engenziwe le ngane nangu uthi uthanda indlela ogida ngayo yazi uyavelwa ngihlisa mama ngicela uyehlisa umoya yabo ezinye izinto azifuni uzise enhlizweni kakhulu yabona ngiunderstand kodwa lento mhlawumbe izokululaza lapha ngabantu yabona leyo ngane yami kaza ngiphoxa ingane unayo umyeni mama yebo nginayo ngane yami kodwa uyayiphuzela nje isidaka ubaba wakwami kodwa hayi ukuthi ngase ngashelwa izingane zibona sidlala ngami bafa ubona ukuthi mhlawumbe uthathe advantage ukuthi ngoba uyamazi umyeni wakho ukuthi uyayiphuzela ubafo ngizocela ukubuza ukuthi ngithathe advantage ekuthenini shuthi umyeni wakhe ngoba ephuze ikephi la shodisa khona la mina shuthi kumele ngifike ngizoeda khona ngoba phela mhlambe kungenzeka ukuthi wena ubone ephuza wena mhlambe awuphuzi mhlambe uphuza nje uyabona uyayilimisa mhlambe awucabanga mhlambe uzothi uthatha advantage ngeke ngibe mningi lapho mina kodwa ngoba ngize kumanje bengifisa nje ukuthi sibe nento yethu esazivumelwana usaqhubeka usakhuluma leyo nto usaqhubeka awumboni njengoma wakho mhlambe ngakuzala yebo wayefunda nabazali bethu kodwa esikoleni kodwa asisekho lapho nathi sesikhulile angeke ngisagxile lapho kakhulu uma glory Jesus ngokuthi ontanga babazali kodwa kaze ngahlupheka akuyena wakithi haleluya mama mhlambe wena bungakazi umbone mhlambe njengomuntu mhlambe ngincese ukusho njalo ngiyazi ukuthi unomuntu mawami umuntu wenkonzo mhlambe bungakazi ubone mhlambe indlela yenza ngayo akukho beke wakwenza kuwena lutho ngane yami ebengibingelela nje athi olama oledi ngithi yebo ngane yami ngiqhubeke ngenkonzweni sengiyathuka ngizwa lesi sigameka sengitshena sona bengakaze kubuke ngenye indlela mhlambe ngishaya ngesinye ismile ngibuka ngane yami kodwa nganaki ngicabanga ukuthi ingane phela lezi ingane sezadla lezi zinto zayo ngazi ukuthi kuthiwa yini imgwinyo yini oncika sezidla lezo zinto ngicabanga ukuthi ingane iyidakelwe yilezo zinto bengazi ukuthi ingane kanti ngicabangela into enzima kangaka emhlabeni kodwa ngane yami yini leyo isho kumina uthando uyalazi lona into ekuthiwa uthando yebo ngiyalazi noma ngingalazi ngicela ukuba uthi wena ongazisa lona hayibo ngane yami ngilazi yini lento isho kumina yini lento esho kumina nanokuthi hayi ngcono ngikuthandazela ayikho lento khipha amademoni ngikhipha amademoni hayi ngeke ngimkhipha amademoni uyangishukumeza hayi miyekeni uma angibeke izandla yini izandla zakhe zingakujabulisa yini wena ukuthi bafu uyangibona nje bafu meseduze kwami ukuthi ngibanjani sengithe nokuthi ukuqaqeka kancane hayibo Nkosi emzimbeni manje khona le nto engayitholi wena unamuntu wesifazane yini bafu ngoba ngisho nje ukuthi nginaye kodwa
akufanele ngabe ngiyavuma ukuthi nginaye kodwa ngoba uma uyazi uma wengane kodwa ayikho into eserious esihlanganisile nje ingane nje yabo akuyona into etheni so buyimisela ukuthi umenze noma bufuna ukuthi nenze into enekhoneni hayi kukuyena uma singayi private kodwa mina bengifuni ukuthi into yethu hayi bongani yami muthi ngibuke yizwe nawe kuzoba ukuthi asimhloniphi kodwa ubaba yabo kodwa manje uyafana nomuntu ongekho yabo ma awubukela indoda yamphansi awungiboni phinde ngikuthathe la nge-I20 ngikuyise esontweni uhamba ngeenyawo kodwa imoto ikhona ngoba ukwazi ukudrive umyeni wakho ukhona ngikuthathe ngikubeke esontweni ngilande ngikubeke simple muyogrossa ngikhona kuningi nje ongakubenefit empilweni yakho ngokuthi ngibe khona angizwa ngibenefit mina ukuthi ngithanda nawe ingane yami ngikuzala ngibenefit yeah man ngicela ususe kuzothiwani isithunzi sami nje enkonzweni ngumama mfundisi kuzothiwani nje ngicela ususe lesasithombe nje unginabuyelisa ungibuke manje nje ngoba sengikhulile manje ususe nje lesasithombe ungisula amafinyili ungibuke manje iyona into engikubonayo ukuthi kwenza ukuthi kube nzima ukuthi ulamukele uthando lami ukuthi ucabanga kakhulu ukuthi wangikhulisa ngikuphipha ngani yami ngangikuphipha ngikusula amafinyili usukubona ukuthi manje fanele ngithandane nawe mina ngithandane nawe ibikhona odwa indlela ebesingenza ngayo yiphi ngani yami ngicela ungicacisele yiphi indlela ebesingenza ngayo awubhemi kodwa awubhemi kambe yini lento enibhemayo yini iwonga noma incike noma ihaphi ubhema kuphike wena kulezo zinto ezintathu hayi angiyiphethe kahle impela kodwa angizidli nje idakamizwa hayi kodwa indlela okhuluma ngayo ngathi udla zona indlela okhuluma ngazo ya phela nginakho lokho engikusebenzisa ukuthi ngibekezelele impilo kodwa angiyena umuntu ongabe ukuthi sisedla ubulundele ezidakamizweni umuntu kusawumuntu engasebenzisa ngana nje uhalela ukubona umzimba wami nguma wakho ngikuzala ngikukhumulele ngibe nqunu ngikhumulele ingane yami hayi awungiboni ingane yami ngempela awungiboni awungiboni yazi udinga ichiphi udinga ukufaka empophomweni udinga ukufaka empophomweni ukhulekele ukhishwe lamadimoni onawo idimoni lelo nalo hayi shuthi lo thando lungihlaselelwa hayi bo ngiyakhuza ngani ngiyakhuza lokho ngikukhuzile ngiyakhuza ngizoze ngikubeka isandla ngiyakhuza nje hayi ngizoye ngithi kodwa emangwasi ngoba mhlambe isikaphambi kwabantu befaka belento le ngiyenze vele kahle ngoba udoda ngikuqonde ecele ngoba ngathi kwezinye izinto unakho ukuthi ube namahloni noma kwehlele kuyakhuphukela ngane ngitheni kwena angisho ukuthi ngimdala ngumama mfundisi yeah ngiyakubona lokho ma kodwa nami bengeke ngikusukele kubona bonke omama bikhona nalapha zamanje ayisafuna ukuthula mekukhulunywa ayisafuna ukuthula ayisafuna ukuthula ibikhona kodwa indlela na obuwenza ngayo nami eyenza ukuthi ngize ngibe nale micabango ikephi engikwenzile bengijive esontweni noma bengishumayela bengijive uzubona ukuthi ufanele ungifense mhlambe ngibe into yakho bengijive yini mengishumayela ngoba bengikhuluma inkosi manje mama lapha esontweni uqoka kanjani mhlambe enkonzweni noma endaweni ngigqoka ngani yami ingubo ezinde ngoba ngigqokile ngihloniphekile ngoba ngumama mfundisi angave ngigqokosheqe angazi lengane uthi ngiboneni shothi mina ngibuka ngihambi ibuka yonke into awucanga ukuthi iyachazeka mekubuka ngoba isho ichazwa yini ngani yami yini engachaza yona ngani yami wena mama uyazisola yini uthi uyakuthanda uyibuka wena hayi ngiyayisola kakhulu angimele izibusheke ukuthi ihleli nje emzimbeni ngiyayisola ngani yami ukuthi ngathana nengane yami lengane ngiyiphiphe incane ngoba ngisho sade ngishintsha amanapkeni ngiyiphi imashumi esikoleni ingangengane yami endala mina ngifuna ukwazi nje ukuthi ngiyakuthanda mhlambe bukubone nje ngesinye isikhathi mengifikile lapha kwakho nje egcekeni ingane zakho nje zingekho ukuthi bengijabula kanjani kakhulukazi nalolu suku le nje khona lo suku le awuphuma ebathroom ngaphandle ubhinca ithawula kanti nawuzile kwami kuzobuka iTV uzobuka mina uthi ngibhinca amathawula ngangizele vele kuzobuka iTV kodwa nawe ukhona hayi bo ngani yami udlula nje phambi kwamabona kude ngabona ukuthi hayi lona iOLED izwa nje izwani ngibiza ngeOLED bafo manje awukazi ube namahloni ukuthi mhlawumbe ubaba mebuka le video le mhlawumbe ngafuna ukuthi akwenzakalise hey amahloni you can't shame the shameless amahloni into engasekho
tengasekho amahloni uzofela ngaphakathi futhi uma uba namahloni inkinga lento ilimaza mina. Manje wena ke muya lapha enkonzweni bafu buya ngoba enkonzweni uyokhonza noma buya enkonzweni ngoba mhlawumbe ufuna ukubona yena umama. Kahle lento kuthi sengihlambuluke enye into ke. Yabo njalo mhlawumbe makuthi kwi-weekend uma ngobesho nje ngomuntu oyihluphela ukuhamba oyiphuzela so benginento ebengijela ukuyenza ukuthi mhlawumbe ngiyavuka isonto ngino20 kuphela ngihambe ngiyonikela no20 ngibuye no100 yabo ngiqhubeke ngiqaqelethi ngalo suku leli ngithi ngifikile hayibo le already so ngilo ngibuya ngifika kwagcina kwakheka into ekanjalo enhlizweni ukuthi yazi lo ngagcina sengiyeka kwalento ebengiyenza ngayinikela ukuthi sengumuntu othanda isonto sengihamba neBible study here and there yabo ngoba ethi yena ukade kunabukelisa ngalento ngabe mhlawumbe iqale nini into esana naqala noma nje into endala kade wena lokhu umbuka yabo yabona nje ukuthi nje ngangilo ngiphose emuva emqondweni wami yabo uyitshethe ukukhohlakala yabo lokuyibeka eceleni uyiziba into nje ebisi ibile nje nesikhathi from nje qale nje ukuthi sithi nje uqala sikhula nje nama out sesiyeka nje ukudlala udakini sesiqala usibona siphuma samba ngase ngiqala vele lapho ukuthi sengibona ukuthi bese nginakho nje ukubheka nje ukubheka ku Facebook ngagcina ngikuthola ngibuka nje izithombe zakho ngena kuona wonke ama account akho amadala namasha azubolile uma akakazalanga wabola amathumbu ingane zanamhlanje hayi ayisenanhlonipho seyisho labantu abadala uzungibheka ngisho ku Facebook ufuna ukubona mina nje hayi ukhohlakele ngiyalikhwahla namhlanje ngidanki ngiyalikhwahla kodwa hawu ngiyabonga ngani yami musuwenyaza umntana anginyazi ngani yami ukuthi ngiphethe ibandla ukulibona ibandla engiphethe futhi labakhokhela abangana nesontweni sebebona nje ngithandana nawe asingagxili kakhulu kwabakhokheli ngoba mhlawumbe uyayiphuthisela ubazi benzani bona ekhathi zawo hayi angiyiphuthiseli ngani yami ngiyangisoze ngayiphuthisela ngayibonga ngani yami into enzima uchaza ukuthini kimina uchaza ukuthini uthi mina ngiyayiphuthisela ngani ngiyiphutsisela ngani nesizulu uthi yazi ukuthi angikubhaqazi ingube endala idlala ingane awucabanga ukuthi bafu uyamdelela umuntu omdala ngoba emngaka angimdeleli yena uma uhloniphekile kodwa akubona ukumdelela umuntu umuze ngothando awuzile ngobubi umuze ngothando awuzona isitha umuze kanjalo mama ubungakazi mhlawumbe waba nesibonakaliso sokuthi wemfana uyakunyonyobela lutho nganami ngave ngibe nasibonakaliso ngoba ave ngitshela ukuthi le ngane ngiyacabangela into enzima kanje ukuthi ngathi iyangithanda ngoba incane mina ngithathisa kwengane yami bengazi ukuthi yena isibona ukuthi ngayindoda kumina angazi ukuthi ngane yami ngicabangelani yini lo ngicabangela yona enzima kangaka ngisho umyeni wami wangilobola wangishada wangenza yonke into ngizodlala wena wazwa mncane ngane yami ayisekho inhlonipho emhlabeni mama ngabe lithine lakhe lokugcina bafo uyayizwela umama uthi cha ushaya phansi mama ngonyawo ngiyakululeka ngane yami ukuthi kulesi sikhathi samanje akufanele uthande abantu abadala ngoba ngelinye ilanga uzoyithola usekufeni ongalazi ukuthi ubulawa obani ngoba phela nathi ngoba sinabanye bayeni bethu nje basikhokhelile basilobole wena uzokwenza lutho ufuna ngikunese nje ngikuphakele ngikufide ngikwenze yonke into ngofuna imali yami noma ufuna imali yebandla ngazi ukuthi ufunani empilweni yami bafo ngabe lithine lakho mfowethu nangu mama ekhuluma ngazi ukuthi uyashwabula bafo bafo ngizofasta 40 days and 40 nights ukuze ukuthi unginikeze ithuba ama-oledi kodwa yona yabo le yethu yophelele lawini hayi fanele uyothandazelwa nganyama bafo ushuthi uzofasta kuze umthole mama hayi ngizowenza nami ngendlela yami awu give up bafo awuyazi bafo amandla ngapheli salengane yazi nalokuthi uyazi mase sithe lapha kwama WhatsApp sesisodwa mhlawumbe uzokhuluma esifazane yamazi uyanyukela ingane sizongifastela uzofastela mina ngothando uyalazi lona uthanda ukuthi into enjani ikona lokho engidinga ukuthi ungifundise kona Nkosi mama ngiyabonga kakhulu ngesikhathi sakho sorry mubona ngoba ngazi ukuthi uyahlambalazeka but ngiyazi ubizwa istranger but ke ngiyacela ukuthi useve inhliziyo yakho ube right nje uqhubeke ushumayele uyabona
Ngiyabonga ngani yami, ngizozama ukushumayela ukuthi ngishintshe inhliziyo zalezi ingane eseyibolile ezisibona ukuthi fanele sibe sithandane nazo zizincane sizala zibona ukuthi thina fanele siphinde sibe ngifuna ukuba uBenson. Ngifuna ukuba uBenson wami. Wazwa mncane ngani yami. Ngizothi nje kumnyeni wami engiphume ngibiziwe ngithi ngibizela into esile kanti ngibizela amasimba la ngibizele wona. Ngithi into serious engibizelwe yona. Umnyeni wami uzothini wazwa ngihlambalaza. Mama, siyabonga kakhulu useve inhliziyo qhubeka uthandaze bafo angazi but kushuthi updates ngizoyithola kodwa ngosiyami kodwa umama ushaya phansi ngonyawo bafo izwele wena ngoba umuntu okholwayo umama mfundisi laphana ubaba uphuza kanjani ingabe kuphatha kanjani lokho ungathini ngalokho kuphawula Ngani yami ngoba ngiphawula nje ukuthi ubaba uyaphuza ngoba ngiye esontweni ngikhulekela ukuthi ngelinye ilanga ashintshe abe umuntu oright ngifuna futhi ukuthi usakuthinta nje kodwa ngale muthini kimi ukuthi usangithinta yini ungithintana yini lethintwayo uthinta mina ayehlisa ula uyithintwani mekuthini ilona lo la ke ngifuna ukulehlisa hayi bongani uzokwehlisa ula kumina ingabe mama ungathini advice kumuntu onobaba ongayi enkonzweni Ngithi mina kulabo baba abangaye enkonzweni angiyacela abantu ukuthi baye kubantu besifazane bababekezelele umuntu akhuleke ubaba uzoshintsha ngelinye ilanga esontweni aye ukuphuza abone ukuthi lento endlelo ehambayo iye empumelelweni Mama siyabonga ukuthi usakwazi ukushaya phansi ngonyawo sibonge kakhulu babukeli beHuman Film lana ikhona noma ngabe kuphi la ukhona siyanithanda umncane noma umdala noma ngabe unjani oke wasiphoxa ongakaza siphoxa siyamthanda naye nosizondayo nongasizondi siyamthanda amen yeah